Ngathunywa uma wathi ngithatha iphrinti lasinamzala wami ngoba izinto zaba ngathi zimhambela kahle. Uma wakho? Umamkhulu wasethi ngiwathathe-ke. Ngase ngiyawathatha, ngase ngahambisa angimaziyo ukuthi wayewenzani. Badila mbona lishwa lami Nkosi yami. Awu-2. Wamnikeza awu-2? Yebo. Jehova ngiyalinga. Yazi angikaze ngiyibone into enje. Yazi mina wengane yami lokho ngiyaqala nje ukuphila emhlabeni umuthi nami awuhambisani. Asakasho ukuthi usebenzisa umuthi. Angithi phela manje njengoba ekhuluma ngamaphenti ngizowenzani amaphenti akhe? Mhlawumbe ufuna ukuthi agcine namaphenti amancane, ufuna ukwantshinga. Ufuna umuntu ehlupheka ashodelwa amaphenti. Mhlawumbe ubona ukuthi adabukile lapho masha. Ngeke bakwethu, ngeke. Nani isho okunye? Hayi lokhu ngiyakushwa. So uthi awazi amaphenti? Angiwazi. Enquthu nje awekho amaphenti? Enquthu ngisho ngaya nje endlini yami. Awukhuluma iqiniso ma kuyashisa la emnyango. Hawu nami ayikho into engizoyisho nje ningilethele ubala nizongishisisa mahhala nje la. Asikushisisi nathi mesifuna ukwazi sithole isolution ukuthi Animele ngane yami ngisuka yonke le ndlela nizongibuza lo msangane ningibuza wona. Kuwena umsangano kodwa kuthina kona umsangano. Ingane ayikwazi ukulahlekelwa amaphenti izinto zangaphansi. Even worse ufuna nangcolile. Wethoka. Wenzani amaphenti angcolile? Hawu uma ngingakhulumi-ke nawe wethoka. Awungitshela. Mina ngangikuthuma yathatha amaphenti. Awangithuma mama wami. Yathi sukhohlwe nje wangithuma wathi ngihambe ngiyolanda amaphenti kamzala. Bingelele ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu lothi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni Magasela. Sengiphinde ngabe leso sikhokho-ke bafethu nisithanda i-OG, i-OG yangithi original ghost mina-ke lo. Hayi gangster ghost. Angifuni ube gangster. Kuledi manje ngikwi-girl era, yama soft girl, yamina soft girl era. Angithi kushiwo njalo. Angisayena nje loyana Magasela loyana bo. Qoqoqoqo. Ngiyadlala kuyayibhutshukela lento bafethu. Anyways, asingasibosha isikhathi, ngicela uku-introduce abantu engibavakashele namhlanje. Uma ukuthi wakwayibuka, this is part 2 of iy'nkinga zomndeni sike saba nazo. Sikhuluma nosisi bobawu-2 omzala bazalana. Ingane kamamkhulu omunye ingane yabo nje isiphithiphithi. Asibanikeze ithuba baphinde benze ngokwe-procedure bayi-introduce. Sanibona njani nginibingelele nobawu-2 ithana? Yebo siyaphila. Ni right? Yebo. Cala niphinde ubakhumbuza ababukeli. Kambe uba igama lakho? Mina igama lami ngu-Asanda Ngwasikhosana. Yes, wena tate? Mina nguThoko ungakakhumalo. Awumakhumzi. Last time-ke mbukeli sasinenkinga yokuthi u-Asanda wayenenkinga yokulahlekelwa amadilozi and wayeneshow ekhanda lakhe ukuthi nje ukhazini wakhe akazani namaphenti akhe. Kodwa ufisa ka-Black Life senze magic yabo. Ngoba uhlezi bebuka ku-TV ukuthi ayi ngeke ngathi sine-magic inemithi esihamba nayo. Into mesifuna sayithola. Ngam-prepare-ke njalo ukuthi what if siyathola ukuthi uThoko uyazi ukuthi amaphenti akephi. Wathi hayi ngeke. Ngingenze njani nje? Ayi ngeke. Usave saqhamuka isigaxa. UThoko wasichazela ukuthi amadilozi uyawazi. So mbukelo Black Life TV namhlanje-ke ngizoba surprise abobawu-2. Cathi umuntu ozoba surpriseka uThoko nayo Asanda. Umuntu ongenayo i-surprise uMagasela. Ngoba sihambe sasafika enquthu bafethu siyolanda uMakathoko uzobe khona la. Before simbize-ke simsondeze ne-crew, ngicela ukuthi nisitshele bafethu. Bebe njani ubudlelwane after sesihambile nama-camera? Eyi khona kubanga lula. Ngizamile Nkosi yami. Ngibonile ukuthi sekuphela isonto ngabona ukuthi cha ngeke ngikwazi ukuqhubeka. Ngamcela umzala ngathi ngcona-ke ahambe abuyele ekhaya. Sharp. So mzala uzizwa kanjani wena? Hayi khona ngazizwa ngingekho right ngoba umzala bengishayele kakhulu, umzala. Manje ngaphatheka kabuhlungu impela sengihlungana nomzala endlini yakhe. Wathini ngimama ufika enquthu? Wamtshela ukuthi eyisevele wangivulethela amakhamera umzala. Ngamtshela uma ngathi umzala usengilethela amakhamera ukuthi ngitshontshe amaphenti akhe ebeningawantshontshanga. Waphinde waphika nangima. Yebo. Ngiyakuthanda Mhlaniphi. Yakhuluma lento enganitshela ngayo. Ngiyabona manje. Asenzeni kanje. Asivele simthathe i-surprise.
I-surprise angivele ngimtshele bafethu. Uma ukhona namhlanje simlandile inquthu, okay? Yeah. Sicela u-Asanda ukuthi akazame ukuthi aku-invite back home. You are here because simcelile. Nayo Asanda ngangamtshela ukuthi sokwazi ukumthola uma. Nekuzoba nzima kwayena uzothuka ukuthi ula nani. Because ukumtshela uyazi nawe Asanda mengeke azavume ukuqala lokho. Secondly, ukuvuma kwakhe mezoqala enze sure ukuthi usisi bahlangane ngestory esisodwa. Yabo? So ukuze kube fair, umama akazi ukuthi la kukhona indodakazi and nawe ukhona. So somshaya ngebhomu mina ngimtshelile nje la ukuthi uzowina imoto. Ngizongiboleka ke bafethu imoto engizoyinikeza umango phela ngizotrenda. Senzele kanje asimlando ma. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hayibo, hlola yami. Asanda, ngivukani la? Cela uhlale phansi ma. Hayi. Ngeke. Mbewa yini la? Sawubona njani ma? Namakhamera. Ninjani? Siyaphila. Wabona u-Asanda uthoka umbona? Hayi. Ukuthi angazi. Alright. Yebo, ngi-right. Ngezani? Siyaphila sithando. Uma ba? Oh, nguMakhumalo. Yes, sithandwa sami. Cela ubingelele nje umbukelo we-Black Life. Uthi sanibona ngiyazi ukuthi confused ngiyacela uzosanibona kuphela. Awu, amakhamereni ngane yami. Hayi ngeke. Okay ma, asivele hlale phezu kodaba singapholisa amaseko. Sizowenza kube lula sichazele la ukuthi kwenzakalani. Ngizofisa ukuthi Asanda sithando sami ngokukhulu ukuthobeka uchaza udaba njengoba ngichazela ngifika ukuthi usibhaleleni ka-Black Life. Yebo. Cela usichazeke mama. Sawubona mamkhulu. Yebo. Nginenkinga la mamkhulu. Benginenkinga yokulahlekelwa izinto zangaphansi, impahla yangaphansi, amaphenti. Ekulahlekelweni kwami amaphenti bengathandi bengase ngacela ka-Black Life ukuthi bangisize ukufuna umuntu. Mina nje qala nje lahlekelwa wakhe amaphenti mina ngingenaphi? Ngisuka le. Sithando sami cela umlindi nje aqede. Ngizobuzwa ngamaphenti. Cha akakubuza uyasixoxela ukuthi usibhalele ngenxa yamaphenti. Uzogcina nje lesi story wanginikeza sona ungaqhubeki. Yebo. Yes. So ngase ngacela ukuthi bezongisiza mamkhulu ukuthi sikwazi ukuthola indaba ukuthi ashonaphi ekulahlekeni kwawo ngoba mina yebo ayangidukela. Sezuzwile ma. Hayi ngezwe. Nangu uThoko. uThoko indodakazi wakho? Yebo ngiyamazi owami. Mihlala no-Asanda ke so unfortunate ngesikhathi siqala ulahleka amaphenti. Thoko? Yebo. Ngicela bandla usho ukuthi emva kokuthi sibuza amaphenti wathini wena? Wathi amaphenti aphi? Emva kokuthi ngithi umzala ethu ulahlekelwa amaphenti. Ngaqala ngathi angikwazi amaphenti. Emva kwalokho ngase ngiyabatshela iqiniso lokuthi ngathunyelwa uma ukuthi ngithatha amaphenti ngwalethekini ngowesenqu. Angazi ukuthi wayewenzani amaphenti. Wathumele ubani? Uma. Ngingaqhaqhazeli hlisa umoya. Okay. So ma amaphenti wawuthi nganayi wenzeni amaphenti? Wenza namaphenti ka-Asanda rather if I can ask you that way. Nami lokho engithanda ukukwazi. Amaphenti akho kuthiwa ayalahleka? Yebo. Nangu uThoko kade esho manje. Usewatholile amaphenti awasalahlekile. Ayelahlekile singakazi ukuthi asinqutha. Washo ukuthi bayaqokelana. Akasho kanjalo. Mhlawumbe ilokho ngane yami bayaqokelana. Uyaqokelana amaphenti Thoko? Aqokelana. Amaphenti aqokeliswana yini? Ngizothini phela mina? Ngizothini? Noma mhlawumbe khona into Imama wekhe wena amaphenti sithandwa sami kuwena Asanda. hayi ngizowenzani? Ngizowenzani? Okay. Awukazi umthuma uThoko ukuthi athathe amaphenti ka-Asanda? Hayi angikazi. Uyahlanya uThoko. Hayi uNkulunkulu uyazi. Akasho yena ukuthi wenzani nokuhlakanipha kwakhe akwenzayo azokwenza la asuke ngale enquthu azokhuluma amangala ezongilandela kumakhamera ezongikhulumisa zonke izinto engizinje ezongihlaza ezokwehlisa isithunzi sami. Amaphenti athathe wena ke. Uyena wena isho nje ukuthi wawenzani? Ma walithatha iphenti wathi ngize nalo noma ngawashiwe noma liwashiwe wathi ngize nalo
uma ngabe ngifika nje ulethe kubo. Walithatha ipaint wena, angazi emva kwalokho walenzani. Lilodwa yini ngoba uthi alilodwa? Nali ishwa lami wenkosi yami. Ngamnika awu-2. Wamnikeza u2? Yebo. Jehova ngiyalinga. Yazi angikaze ngiyibone into enje. Yazi mina wengane yami lokho ngiyaqala nje ukuphila emhlabeni umuthi nami awuhambisani. Asakasho ukuthi usebenzisa umuthi umuthi. wani? Angithi phela manje njengoba ekhuluma ngamaphenti ngizowenzani amaphenti akhe? Mhlawumbe ufuna ukuthi agcine namaphenti amancane, ufuna ukwantshinga. Ufuna umuntu ehlupheka ashodelwa amaphenti. Mhlawumbe ubona ukuthi adabukile lapho masha. Ngeke bakwethu, ngeke. Nani isho okunye? Hayi lokhu ngiyakushwana. So uthi awazi amaphenti? Angiwazi. Enquthu nje awekho amaphenti? Enquthu ngisho ngaya nje endlini yami Awukhuluma iqiniso mina kuyashisa la emnyango. Hawu nami ayikho into engizoyisho nje ningilethele ubala nizongishisisa mahhala nje la. Asikushisisi nathi mesifuna ukwazi sithole isolution ukuthi Animele ngane yami ngisuka yonke le ndlela nizongibuza lo msangane ningibuza wona. kuwena umsangano kodwa kuthina kona umsangano ingane ayikwazi ukulahlekelwa amaphenti izinto zangaphansi. Even worse ufuna nangcolile. Wethoko. Wenzani amaphenti angcolile? Uma ngingakhulumi-ke nawe wethoko. Awungitshela. Mina ngangikuthuma yathatha amaphenti. Wangithuma mama wami. Yathi sukhohlwe nje wangithuma wathi ngihambe ngiyolanda amaphenti kamzala. Inhloso yalokho kwakuyini? Wathi nje umzala nje uyambona ukuthi umzala wakho usezenzela izinto ezinhle. Nje awuthathi lamaphenti awu2 uze nawo noma engawashi noma ewashini. Ngase ngiyawathatha nangampela amasha futhi. Wagqoka kanye ngiyacabanga ukuthi umzala wagqoka kanye iphenti. Wathi ngithathe ngalithatha nangampela ngeza nale ekhaya. Hayi. Ukuthi wawenzani Ngikhuluma nokunye ngiza ngivukelwa iBP. Nkosi yami Jesu. Okay, apha amaphenti-ke ma. Okay, izathu sokuthi ingane uthi ayithatha amaphenti kwakuyisiphi? Yini lo wafuna ukuyibona kahle kahle? Yenzeka kaSanda. Asanda nje uyingane engiyazi ingane yami ingane yadadewethu engiyazi right. Okay, angibuzanga ngo-Asanda. Ngeke nje ngize ngicabangele izinto ezibhedayo engasile mina ngize ngimenzisa izinto ngize ngithathe. Ey'nganeni zakho uba usebenzayo? Akusebenzi muntu ekhaya. Siphila nje ngawo lokhu ukubamba amatoho lawo. Iyakuphatha kanjani leyo nto njengomzali? Phela akekho umzali ongajabulela lokho ukuthi ingane yakhe ayiphumeleli. Kuyenzeka ingajabulisi, kuyenzeka kodwa futhi ungajabulisi kakhona ingakwenzi ube nenhliziyo embi. So ngifuna ukwazi kuwena ihlalisa kanjani ukubona ukuthi ingane kadadewenu iyasebenza ezakhe ayisebenzi zonke. Musu kuyicamera mina ngifuna ama-answers kuwena sithando sami. Ngiyezwa ngane yami kodwa hayi engathi ngithola uhambo olu-wrong-ke this time. Lolu hambo leni hayi lingihlanganisi mina namadilozi. Akasho yena ukuthi wayisaphi mawathatha. Cha ngeke phela ngule bungenza into eyodwa emakathoka. Ngangikwanika wena ma wami. Uthoko ngiyawaqamba manga. Mina ngiyamkhola ukuthi amaphenti uyawazi. Sengikubonile nje ukuthi uyawazi. Angikwazi amaphenti mina. Okay, isho ukuthi awenzani-ke? Angikwazi amaphenti. Sazi kodwa siyafisa ukwazi ma noma unga-emotional sifuna amaphenti. Sifuna ukwazi Asanda akakwazi ukuthi asibhalele sishiye kanjalo kulenga. And uyazi nawe ukuthi isikhathi singakanani ukuthi ngikwazi ukukuthola. Ngisho imisebenzi yami engiyenzayo mina ney'nto zami engizenzayo ngeke ngilokhu ngilandelela iy'ndaba zamabhilozi. Amaphenti anganangazi. Okusho ukuthi uyathakatha vele. Hayi. Njengoba ngichazelile wasekuqaleni ukuthi mina nje sikhule siyikhulekela siyithandazela asindaba yemithi nje into esingahlangani nayo. Singabe siwenza. Ushintshiswa yini manje pho yini lesikuthakathisa ngomkhulu? Awukwazi phela ukuthi nje ukhulu uthandaza ubese uyasuka lapho usuyashintsha. Hayi. Kuyashisa ilanga kodwa amakhumalo. Hayi Ntungwa. Hayi. Umuntu usenkingeni. Ngilinde answer mina. Hayi. Shono ma. Khuluma iqiniso ma. Hayi bese soba ney'tulo phela. Hayi engakusho nje ukuthi shuthi mhlambe ngiyawazi wona kodwa hayi. Ngiyafaka. Apha amaphenti.
Okay, mina kuze kufike ekuthenini kulahleka wami-ke amaphenti. Yini le engake ngangiyenze kuwena? Awenzanga lutho mntanami kwaba Ungathi umona ngoba mina ayikho into oyicelayo engakwenzeli yona. Uyamsiza futhi Yebo. uyamsupport. Uthina ukuthi uyakusupport umntwana? hayi akubanga njalo ukuthi kushuthi kwenze kanje ngephutha ngandlela thizeni umakhelwane nami shuthi singaboni ngasolinye naye ingane yami kodwa ngabona ukuthi shuthi naye ayenzi Khuluma isitori kahle. esiphelile-ke sithandwa sami. Awukhulile nje, awukhuluma komzali oney'ngane ozele. Ofuna ukuthi iy'ngane zifunde into e-right kuyena. Umama ukwazi ukuthi ufundise iy'ngane, ayinikeze imithetho. Cela ukhuluma into engizoyizwa, ngibuye ngingezwa futhi nje bakushisa nje ilanga. Liyangishaya and so unfortunately la indlu incane sikwazi ukungena phakathi. Silindile sifuna ukwazi kwenzakalani. Okay, kwenzeka kanje shuthi ngamthumela ngathi akathathe iphenti. Amaphenti awathathe. Ufuna ukwenzani? Sasithi sozama phela nathi sithi senza khona izabe esasizozenza ezimbalwa. Eziyini? Sithi somenza ukuthi izinto zakhe zingahambi kahle. Ayezobuya amaphenti aphindele ekhaya noma nanifuna insila. Sasifuna insila yakhe. Bese wondloba wena. Sasifuna kuphumelele lezi ezami. Or iphenti lakhe azokwenza uphumelele abanye, insila kasisi izokwenza isiphumelele zakho. Wathi futhi nanithi naninoba kanti manje? Akunomngani wami nje ngisondelene. Umngani. Okamakhelwane. Kodwa ngambona umakhelwane ukuthi mase ni-close naye ayikho into elungayo, kusho amabhodwe. Ngempela. Hawu ngiyakuchazela. Mase kusho amabhodwe. Kodwa base bakuthuma-ke wena emva walokho. Bangithuma. Nawe ubone kodwa ukuthi khona Kukhona okurongayo. okurongi. Kodwa wahamba nje. Ngahamba Juma ngoba phela ngangijunywe umuntu omdala. Usukusho njalo nawe ngoba nawe wawujabula ukhombisa ukuba sesayidini. Ma, kwakufanele ngijabule ngoba nami ngangizophumelela ngale ndlela engizophumelela ngayo. Kodwa ngabona ekugcineni ukuthi ayizungisiza leyo nto leyo. Uyangizwa ukuthi mthini? Asanda, uthule kanzima shame. Ngiyakutshela. Awona ama-human beings lawo. Nawe wajabula? Ngajabula ngoba phela nami ngangizothola. Utholeni-ke manje? Angitholanga lutho. Uzotholani manje after this? Lutho. Kodwa uma wangifaka ehlathini kumanje umzali angisahlali naye. Sengihlala kwenye indawo. Wahamba ngima? Ngahamba kumzali. Umzali ngangihlala naye. Kumzali. Bengithi uthi kumzali. Mzali, uzizwa kanjani? Nami angizizwa kahle ngoba ngiyabona ukuthi lokho kwaba nele ndaba yamaphenti nje akusahambi kahle. Silungisa kanjani? Ngoba nami angisayitholi nale. Silungisa kanjani? Negroza awusayitholi futhi. Kwavele kwawesi. Awuwesi. Awumhleke uma wakho. Ngihleke nje Thoko. Mina ngiyahleka ngeke. Thoko igoyibhozi Thoko. Mengizwa sihleka uma wakho uyahleka. Umbonile uma wakho into engicasulayo asanda ukuthi njobe ehlangene nomakhelwane ekhona phezukwakho. Uthi kwakusho amabhodwe omzweni. Ngimzwe kahle. Wabuya yena wazohlekisa wena nti naye uzwe kuthi uzoba rich. Lokhali indako kuba rich amaphenti ayahamba. Ayizange ngisaya yini umuntu. Umuntu asibange sisaye phela. Ngobani? Imali ebishoda yokuqhubekela phambili uNkulunkulu ukwenza ngoba ngikhuleka. phela nale mali efuneka lapha niningi. Ngoba phela besomdicilela nje phansi nje. Indaba yakhe nje besoqeda. Hambise lapho-ke dadewethu manje. Yanqeni? Noma thathela Thoko. Ingane yadadewenu sewashona. Sawubona wema Mkhumalo. Yebo. Ingane yadadewenu umngani wakho wakubonisa ukuthi ngeke uxake kanje le ngane i-right washo njalo. Wasuyabona nawe ukuthi ngempela. Ayi nami ngalingeka nje. Uyazi ukuthi wazoyisola kuwese uNkulunkulu uyakuthanda wema Khumalo. Uyazi uzosola kuwese ukuba wahamba ngumuntu ubona ingane yadadewenu ihlupheka ingane kade ikondla. Awuzojabula? Angeke kube kuhle kahle. Mina ngibona ngathi ulungile wena. Shuthi unkinga makhelwane. Inkinga naye.
Hhayi makhelwane, umakhelwane. Makhelwane uma esehlangane naye wayengezwa mshini. Wayesho nje usiqeda ekhaya sonke. Asho nje ukusiqeda. Sithi hawu ma, asho nje ukusiqeda mase sikhuluma ngomakhelwane. Sithi uyabona lo makhelwane ukuthi unjani? Asho usiqeda. Wayengasishayi futhi ngalelo langa uma wami. Wenzani? Wayengasishayi futhi ngalelo langa. Mase sikhuluma ngomakhelwane. Hawu, wayengasishayi. Kodwa Thomi nawe bakuthuma-ke. Wahamba wasuka eNquthu uyolanda amaphenti. Ngiyacabanga ukuthi ngisuke eThekwini ngenquthu. Waphinde waphindela futhi ubuyise ephenti. Uyacabanga. Ujabula Jomi. Uthi nawe usuba right. Sengizoba right empilweni. Kuphi manje? Namhlanje umuntu usethola ukuphoxeka sezovela koma-TV kabuhlungu kangaka. Ngiyacela ukuthi angithethelele nje mntanami. Uzizwa kanjani Asanda? Ngiphoxekile. Ngiyacela. Ngidumele kakhulu futhi. Bengakulindele konke lokho. Yazi kodwa ukuthi bese kuwuwo umuntu bese ngimthatha sokomzali wami njengoba umzali ngingenayo. Ngiyazi. Bengingazi kanti mina mengithi ma kuwena kanti uyangibhuqa ngale mengiphenduka uyahleka. Mntanami. Ukulingeka kwasemhlabeni nokunganeliseki into engayibona. Mina ngazi ngibukele iBlack Lives lolu daba linjani. Bathathe sifuna ukuthola ukuthi lokho kwashiwo usisi wayengasho ngoba mhlawumbe khona into engekho right kuyena. Kodwa konke ayekusho kwakuyiqiniso. Ufakazilile kumakhumalo ukuthi lokho akade kusho kuyikona njengoba esho nje usisi. Noma eqale wavutha labo. Sambona ukuthi hayi mina ngiyakwazi ukubona umuntu guilty. Akudingi ngathi uchaze kaningi. Ngikubona nje uvula umlomo oqala ngibona ukuthi okay la ngizoyithola into efana or ngeke ngiyithole. But la kwenzakala exactly indlela ade ngibona ngayo. So wenze njani Asanda umuntu odinga usizo kakhulu. Enye into ngikhona i-episode engakhuluma ngathi ayikho into enginyanya nje ngokuhlupheka empilweni yami because ukuhlupheka kufaka kwi-desperation. Once wa desperate uthatha noma yini phambi kwakho into nje umuntu akunikeza yona noma angak-advise kanjani akusuggestele ini you take it because meke wathi nje uzusutha abantu basebenzisa i-weakness yakho ukuze bakwazi ukuthi bakusebenzise usebenzele usathane. Because lento yenzile nje it's work of the devil ukuthi ungadestroy ingane eyigazi lakho futhi ekundlayo. Uthi ungenayo imali uthumela ingane iyise le isuke eNquthu ize eThekwini izolanda iphenti. Angabe uthenga impuphu ngaleyo mali. Yayibona lento Makhumalo. Ngiyezwakala mntana. Ngikusiza siyabonga kakhulu Thoko ngosizo lakho. Yebo nami ukubonga mina ukuthi kutholakala isisombululo salento. So angazi kudlelwane zoba kanjani Asanda needs help. Mhlambe nonke nomndeni nadinga but ngizokhuluma nabaphathi. I don't know nakhona depends on the situation. La kodwa ngicabanga ukuthi ngidlulisele ko producer nabaphathi bazobe sebebona ukuthi kuzowenza kanjani. Ngiyafisa ngokufisa kwami ngoba inkinga zomndeni. Noma ngabe yini eyenzakalile ukuthi nje fanele ube careful ngoba usungawudla nopoison. Hayi ngempela lapho uqinisile capable. Kodwa akubona umsebenzi wethu Public Life TV uthi ngoba sesitholile usikhona wrong bese siyangihlukanisa. Sihlezi vela nihlangana. But sidinga ucwepheshe abantu abahlaniphile ukuthi nizohlangana kanjani uphinde ukwazi ukuthemba and then impilo iqhubekile phambili. So we good. Siyabonga Amakhumalo lesikhathi sakho. So kwenza njengoba sikuthembisile sokuletha siphinde sikuhambise yeso. Siyabonga. Siyabonga Thokozile. Aso sengahamba. Usuyahamba okay hayi inkinga. Hayi ungahamba inkinga. Yo. Bukele Black Life ungapheli kuyahlola abafethu. Cabanga ukuthi part 2 wethu usofinalizile Asanda net help umndeni udinga usizo. So mina uMlangeni Magasela ngiyabonga kakhulu ethuba ninginikeze lona sibonke episode liziphele. Ningakhohlwa ukulike and subscribe and share comment lapho. So be careful with families bafethu. Izinto zakho uyinake yabo nje amaphenti ngiyathi nabantu besifazana amaphenti aswanake. Cela swanake bafethu. Ukuthi menzowenzani iphenti ukuthi Makhumalo vele wasikhihle sikanandi ngangabisathola ukuthi kanti iphenti menzowenzani. Nakufanele insile kuzothiwa because I'm sure umuntu wami advisor eseminstructive ukuthi mekwathola iphenti sizothatha ukuthi nokuthi but angihlulekile bafethu ukunenzela iqiniso lapho. Ngithanda iparticipants sibonana nge-episode elandelayo I'm out. It's the Black Life TV.